Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu, The Bala Family Show, kanye namanye ama-reality TV shows ala eMzansi. Kune-post engihlangane nayo ku-Facebook last week kuba ngokuthi lama reality shows are scripted. Khona othi cha akukho scripts akukho ntontoni. Mhlawumbe ngibona ukuthi indlela asho ngayo lo phikayo uthi akufani nalaba aba-actayo because aba-actayo babhalelwa indaba yonke ukuthi i-role kabani injani. Kodwa mina ngibona kufana ukuthi scripted. Ngibona ukuthi uMacele kuthanda nesithembu utsheliwe ukuthi uzoba kanjani, enze kanjani, kune direction abayilandelayo. Abaveli bavuke nje nayo ikhamera sebeyashuthwa usuku labo olunormal. Ilapho ke sithi thina ke a-scripted. Sesingashashi ukuthi bazoshintsha word for word lebhalwe phansi. Ngoba ukubhala phansi ile direction yokuthi u-episode 7 kanjani. Isibonelo, ubaba uMseleko noMacele mabezikhiphile beyodla kuwusuku olunormal lwabo, abanaso isikhathi sokudiscussa uMayeni noMangwabi ngoba usuku lwabo. But phambi kwekhamera uMacele nobaba uMseleko badiscussa uMangwabe noMayeni because kune-episode ezolinka kulento ade beyikhuluma laphaya behleli bedla. Kune-episode ezo-connecta kulento abayishow ngesikhathi uMseleko noMacele bekhuluma. I-script-ke leso darling. Ngoba phela manje uMseleko siyamcabanga mayeyikhiphile noMacele wayezohlezi ekhuluma ngamakhosikazi akhe ane-agenda. Kuyisikhathi sabo sokuthi bayaphola, bazikhiphile bayaphola. Siyayibona ukuthi lento ihambisana ne-TV show. nguMseleko enoMakhumalo bahlezi bezobriefana kube ngathi bakwe-business meeting, kodwa kule meeting yabo badiscussa isithembu, umshado ukuthi kwenzakalani, ama-issues akhona. I-meeting elandelayo siyabona nje ukuthi shuthi la upage 1, upage 5 yila sengena khona uMayeni noMangwabi lo abamdiscussile lapha etafuleni. So i-script sisibona lapho ukuthi no, iy'nsuku zaba yinjena lezi zangempela. Ukubazi nje cho, eMzumbe nje asazi ngempela ngoba uyicabange lento. Isikhathi sikaMseleko noMacele why kuzoba negama laMangwabe noMayeni la etafuleni bezoyiphuzela ikhofi ngoba uMacele unkosikazi kababa uMseleko, kodwa isikhathi sabo sokuthi beyiphuzele ikhofi bazoyixoxela nje izinto lezo. Kodwa ngoba sekunekhamera, le khamera le isuka ku-episode 1 iya ku-episode 3, sisilandela kanjalo ukuthi kune-script la. Lapha kwibala kube nenye event la uSisijeni wayengekho khona kanti wayekhona. Mase kuphela ishow wasikhombisa uSisijeni ku-TikTok video yakhe. Nange uSisijeni ukhona kade kukhulunywa ukuthi hayi umakoti unkosikazi wenze njani, efike nje ezosebenza abe busy. Kwaba sengathi akekho uSisijeni kanti ukhona, ikhamera ayimbizanga. Angise sibona lapho ukuthi i-script ngobani bafuna ukuthi kube ne-drama. Nangempela i-drama yaba khona ukuthi umakoti izinto zasemzini uyibukela lena, akezile ukuzoqoba ngoba eyi-Christian, akazile ukuzothini. Wayithulela uSisijeni, yadlala leya show yaze yaphela. Wasiqi nak ade ngikhona. Sathi hawu nalapha nje eMzumbe egazi esigaxa kuMembeso. Nizothini manginitholele ukuthi omunye unkosikazi wayekhona kuMembeso kaMakhumalo, nina nahamba nayo mbhulisha, nizothini? Cha, ngiyadlala ngixoxe inganekwane, wayengekho. Kodwa angazi mase ngisithola isithombe sokuthi unkosikazi omunye wafika kuMembeso kaMakhumalo. Angithi niyazazi iy'ngubo zakuMembeso ukuthi zinjani, niyalikhumbula futhi itende nalibona ngaphakathi. Kazi nizothini ngoba nina futhi hayi, yabo lo moya wenu we-bullying ohlezi ukwarathu
Hhayi-ke siqhubeka nendaba yokuthi scripted. Nakho ilokho enginakho kuseduzane ukuthi uMacele nobaba uMseleku isikhathi sabo bayikhiphile baney'ndaba zabo. Kodwa ngoba sekunekhamera, le khamera izo-connect-a lama-episodes, iyona esiyenza ukuthi uMacele nobaba uMseleku badiskhase iy'nkinga zikaMangwabe ngoba uMangwabe uzovela nalezo y'nkinga kwenye episode. So bayayi-connect-a lento. Mina-ke mangibheka yinto efana nento ebhaliwe ngoba phela uMacele noMseleku bey'ndawonye nje. Yini ezobenza ukuthi bakhulume ngoMangwabe ney'nkinga zabo? Akukho. Kodwa ngoba sekuno-Fix ababuka loThando neSithembu, sekufanele sibuke ukuthi iSithembu kanti kuney'nkinga ey'njena, amakhosikazi anje, sesiyangena-ke script. Hhayi wena uThando neSithembu abayiphili leya mpilo njengoba injalo. Ezinye izinto ezenzeka khona ziyingxenye yempilo yabo kodwa abayiphili njengoba injalo ngoba behlezi bethi nje hawu siyaqala ukubonana kade sagcinana bese besikhohlisa bayabonana. Washo nje uMacele ukuthi indlela yakhe angazi idlulaphi. Phela shuthi sothi baney'nkinga ey'serious. Nakhu okunye ade bebuya bethi abakaze bebonana kuze kube nini. Masingaya ku-social media manje ngithi asi-check ama-dates sibuke ukuthi bayashuthe nini, bathi ababonananga ade bey'valele endlini. Phela nathi siyabakholwa uma sebekusho ku-TV ngoba sifuna ukuxabana sikubanga, kodwa siyabona ukuthi into engekho. Babalekelana kanjani ekugcineni elilodwa? Siyaqala ukubonana, kade sagcinana ukukhulumisana nini, sesibuka nje ukuthi hhayi shuthi anikholwa nangempela. Phela siyakubuka nalokho, angithi senza ukuthi bayakholwa mase besho ukuthi sangakhulumisana nje sithi hawu hayibo, haleluya, amen, bazalwane, hayibo. Nikade nifike nithini Sunday esontweni? Mase kuthiwa umfundisi uxolele umakhelwane wakho, umndeni akawusho uthini uxolele. Angithi-ke mase kulaphaya kusho siyakubamba ukuthi idrama yeSithembu. Hhayi nje ayikho leyo nto guys, ayikho. Siyaqala ukukhulumisana. Bayakholwa. Siyaqala ukukhulumisana. Asize sikhulumisane. Hawu, uMacele kade wayethandaza lapho uMacele ezethini. Ngiyadlala kasongo ukuthi wayezethini. Ngoba nizojaja. uMacele wayethandaza laphaya. uMakhumalo uyathandaza beze bemnike nesikhathi esontweni abasakhulumisani balindele ikhamera ukuthi bezosolve inkinga zabo kwikhamera bekholwa. Hayibo, asiyikholwa yonke into vele. Siyayilandela nje ngoba idrama kodwa hayi ukuthi siyayikholwa, asiyikholwa-ke. I-script singena lapho. Ngiyaxolisa nje nami ngokunimemezela ngibuye ngivuke umsangano yazi.